La akulanda khona uNkulunkulu, la atakula khona uNkulunkulu. Uma ubheka emuva umangala uthi inkosi wangilanda laphaya, wangitakula laphaya, wangikhipha laphaya, wangisiza laphaya, wangilamulela laphaya. Funa ukwazi ukuthi kunabanye futhi uNkulunkulu abantu abatakula. Uma uNkulunkulu akutakula, uma uNkulunkulu akulamulela, namanje uNkulunkulu usabalanda abantu, sabatakula, usabashisa izinto namanje. Uma uNkulunkulu wakhona ukukushiyisa lokho akushisa kona wena, yazi ukuthi namanje elokhu uNkulunkulu usabashisa abantu izinto, abaphusha, abaphakamise, ababeke la uNkulunkulu afuna ukuthi labo bantu babe khona. Yazi ukuthi uma uNkulunkulu ebiza wena, kukhona nabantu namhlanje uNkulunkulu asababiza. Yazi ukuthi uma kunomuntu wesifazane ebekaphuma ngena nabantu besilisa kushintshwana ngeimoto kwenzeka yonke lento, yazi ukuthi namhlanje uNkulunkulu sabatakula labo bantu labo. Ngoba kuba ngathi uma uNkulunkulu atakula thina waqeda ngathi it was closed, azange kwavalwa ngesikhathi kutakulwa thina kulezo zinto uNkulunkulu asitakula kizo. Namanje uNkulunkulu asangamtakula usisi oseklabhini, abuye uNkulunkulu amrehabilitate, amsebenzise. Namanje uNkulunkulu asangamlanda umuntu obamba inkunzi, namanje uNkulunkulu asangamlanda umuntu ophatha izibhamu, amrehabilitate, amnikeze umsebenzi wakhe. Akavalanga uNkulunkulu ngesikhathi ebiza thina, namanje lokhu sababiza. Namanje uNkulunkulu usabalanda abantu bebavuma bonke abafana, kwafika washela umfana uyavuma, kwafika washela umfana uyavuma, kodwa lowo muntu loyo uNkulunkulu asangamsebenzisa namanje uNkulunkulu, akavalwanga ngathi.